Inkosi yazi ukuthi ekhaya kuhleli wesithathu sakho. Ngiyaxolisa baba, ekhaya ngisafuna umsebenzi baba. Sebenzi. Yebo baba. Bathi ngumsebenzi wakho ngosisi. Usebenza nabantu lo. Baba wathi akuyeke. Ukalelani? Ukalelani nokushaya? Baba ngibona phansi isandla baba. Ukalelani nokushaya? Abayaxolisa. Ngizokushaya. Uzokuthi. Bayaxolisa. Inkosi yenkantolo, mina ngihlala ne-step mother noma wakho, uma wakho ubaba wami yina nje. Kodwa ukuthi uma ngidla inkosi yenkantolo, u-step mother samsibhiza ngevedla nje. Ngithi uma ngizama ukuthatha into omncane yokuya ngasesudini inkosi yenkantolo, afika kuthatha achithe phansi inkosi yenkantolo. Kokuqala kokugcina inkosi yenkantolo, khange kuphela amasonto. Nkosi yenkantolo, wena noma sengithi ngiyaxolisa nkosi yenkantolo. Kube njalo sibuka nomoya nkosi yenkantolo. Aqhubeke nkosi yenkantolo, angijali, angijali nkosi yenkantolo. Nkosi yenkantolo, mina ubaba wami yindoda. Kodwa naye vele uke Nkosi yenkantolo, ngikhumbula amazwi kagogo. Athi mangidangela ngokuhlabelela. Thula, thula nana, thula sana. Thulu mama uzobuya ekuseni. Oh, Boya. Don't worry, can you bring us chairs, please? See, lately, my friend, I've been having trouble with my wife. As you can just see. Amafazi. Athi ngobe ngijabule ukubamba. But you see now, the problem is she already started beating me up. Yeah? You see, last week, you see this guy here. Tell us. From last week when she was throwing things at me. Ayona into. Into yokuthi. Uyabonakala nje ibone. Lalela, thina kazukuze ibambe. Samshaya umfazi, uyangizwa? Wena, you should man up. Ushayele. Hayibo. Isimanga lesi. Ipondo ungadlali ipondo. Ungadlala amapondo lesi sikole isimanga sajabulele lesikweni kuso. That's what she has been Inoba ndivanga kakuhle nithi amampondo atheni? Andithethi nawe wena, andithethi nawe, thetha nawe. Uthi amampondo atheni? Uyandiqhela wena. Into zondinceda ngako, sukuma uhambe uyoqhubela ngeyageni. Uyandiqhela wena. Andithethi nawe wena, hlala phantsi wena uyakwana. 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 Ha? Ha? Wonke umfazi wakho. Ndanditheni ngoku uxela abantu iindaba zekhaya? Ndanditheni ngoku uxela abantu iindaba zekhaya? Uyandiqhela wena. Uyandiqhela. Uyandiqhela wena. Uyandiqhela. Uyandiqhela. Uma yini manje yenza? Nkosi yenkantolo, yimi lona nkosi yenkantolo, ukuba ngabadala ngiyabemeza ngithi kusizeni. Ngiye ngapha, ngiye ngapha, ngithi kusizeni, ngicela usizo. Ngicela ningilekelele. Abathini ngikhumbule nkosi yenkantolo ukuthi wami umama usaphila nkosi yenkantolo. Kodwa ngiyatatazela ngiyasaba ukuya kuyena. Then ngiyafika kuyena nkosi yenkantolo. Ngimfica akekho esimeni esihle. Hayibo! Kwenzenjani? Hayi bo utshwala ba. Hayi akangazi. Utshwala ba. Awungiyokwenza ijuice. Hayi cha. Awukhuluma kancane. Uthi wenze njani? Yini le nifika kangaka? Uthi mama. Nkosikazi. Baba. Bani kwami? Uima baba. Yazi ukuthi uba ufunani la? Baba, uma ngicela ngakho ngixoshile. Manje ngihlangana phela. Futhi ujuice yami. Yo, umubuza nje ngisimile. Lalela la. Ngifunde nje wakho. Sebenza mina lekhaya yakwazi lokho ngithi. Wena musungibuka. Awuzuphithana nonyawo ukuthi uzobuka ngami endlini. Ucabanga. Ngomsiza. Thatha ibuku yokuphelela mali. Yezwa ngani? Setshenzwe. Setshenzwe. Ngiyakusamisa baba, ngicela ngathi usencane. Wangijwayeli kakhulu. Lokhu amanzi Nkosi enkantolo. Yebo kuthiwa indoda ayikhali kodwa mina Nkosi enkantolo ngiyazehleke ngiyazehleke. Nkosi enkantolo ngikhumbule ukuthi nginobaba. Ngithe uma ngithi ngiyamlunguza kwinikwe windi uphethe intaba. Esandleni uphethe amaphilisi ubuka phezulu ubuka phansi Nkosi enkantolo. Ngatatazela Nkosi enkantolo ngatatazela ngangazi nokuthi ngizokwenza njani. Ubuka phezulu ubuka phansi. I can't continue living like this. Nigeria was worse for me. I didn't have anything. I tried making my life better by coming to South Africa. Igenuine kuphela. Ndithenga ukuphela, ukuphela. Ndathi masimani zam, osifazane. Funa ndikwenze ntoni nje? Ndimenze ntoni lo? Umane wazilalisa uba ndisazokubetha, ndikubetha. Ijeni, ijeni. Hello? Is that not welcome? My name is Flora. Yes, my husband just committed suicide. I know. Umane wasibulala ke lo. Umane wasibulala ke lo. Ye wena andinandaba nawe mna. Andinamandaba nawe. Ndizoba nemali, ndizoba nezimoto, ndizoba nayo yonke into endiyifunayo. Wena ifa. Ufa. Hey. Angizela Nkosi enkantolo. Ayi angisakhulumi nani madoda. Asengikhuluma nani bokodo. Mawuthi umbhokodo bese fanele kucindezeke liphefumuleke nacala. Kungani ngenxa yomthetho? Hayi wena Ndosi. Wena Ndosi amadoda, sendala baba. Hayi useshangane, sishawa umfazi wakho. Uyabheka wena. Hayi suka. Udaba samele kulungiswe. Stop. Uthando. Baba imilente yami, baba imilente yami, Nkosi enkantolo ngaze ngiphelelwa ba. Ngibone wami umama. Owangizala izinyanga. Nkosi enkantolo. Ngakhumbula ngathi namkhindoda. Nami ngabona ukuthi mina ngimsizile wami uma. Ngagijima Nkosi enkantolo. Ngawe khishi nakhu baba lana kakhulu. Ngabona into eseduze Nkosi enkantolo ngangekho into engangizoyenza. Vele noma wayefuna ukungiphekela inyama. Ngabona le ndoda isingiphuce ijuice yangiphuca isifuna ungiphuca umphefumulo wami wami. Yilapho ngiqonde khona Nkosi enkantolo. Ingobani phakisoni Nkosi enkantolo ngalokho engikwenzile. Angisoni engikwenzile. Ngibuka ubaba edendobelile phansi ngithi ngisenza into. Kanti angazi ukuthi senjani. Bekufanele ngabe ngiyaphi kanti sengiyaphila. Nkosi enkantolo yinto nangifonela ngoba kaJojo Nkosi enkantolo. Uma bafika bezongithatha Nkosi enkantolo ngoba bheka sengolile. Ngoba mangibuka isalukazi sami esangizwele inyanga 9 months. Ehlukumezeka. Yilapho khona ngithatha isinqumo Nkosi enkantolo ukuthi akusizi ukubaleka. Ngoba mangabaleka leli cala lizobani. Ngoba yikho into engapheli ngaphandle kokuthi fanele ngiqale Nkosi enkantolo. Ingakho-ke ngithi Ema. Kazi ngicela izandla. Sengenza isono ngibulala ubaba wami. Madoda. Ema. Madoda.